Asiphinde sikubingelele uPastor Winilo bechaza ngokubaluleka kufanele ukuthi inamba isebenziswe ngoba uyimember noma ke uyanikela phela kuyi-channel. Uyisebenzisa kusongo-9 ka 5 ntambama kuphela. From Monday to Friday kuphela. WhatsApp. Awungifoneli ngomgqibelo ngasonto. Sibheke la udaba lwamabhuju ngenjalo. Shuthi la sinozandile ukuthi kuphupha ukugona ingane ekhubazekile akebingelela kacele. Sinabantu abaningi abafisa ukusizakala kodwa banomoya omubi ongafuna ukubingelela nokucela. Sona ke singakusho la kuphupha ingane ekhubazekile uyigonile ngenze uphupha uyigonile ngenze uphupha uyithetile ngenze uphupha uyiphethe ngenze uphupha uyibona kuzofanana. So one ngokuqondile noma ngenze uphupha ingane ekhubazekile kupha uma uyigonile olungasho ukuthi ke kungenzeka nje umuntu osuke ekhonjisiwe uzobusiswa ngengane ephila nokukhubazeka. Ngoba sisho nje abanye abantu bayibekhonjiswe isimo esisazokwenzeka. Uma uzothola ingane uyaboniswa ukuthi uzothola ingane umfana noma uzothola ingane intombazane ukwazi before, yabona. So noma izothola ingane ekhubazekile uyasizophinda khonza ingane ozoyithola wona izobe nokukhubazeka. Number 2, ngokwesintu uma ngizophupha ingane ekhubazekile ngabe uphawu luhle uma uyigonile ungaveza ukuthi ngenzeka kade uvakashelwe isidalwa esasinalolu hlobo lokukhubazeka. Omunye ngathi hayi maybe wena uhamba nesidalwa zabantwana amanono noma izidalwa zabantwana ezaziphila nokukhubazeka. Ongaba amanono mloma ayiphila nokukhubazeka. Number 3, omunye ngayibheka kanje kwesinye isikhathi uma uphupha ingane ekhubazekile uphawu luhloma uyigonile ngasho ukuthi ngenzeka uma kungukuthi wake waphuphunyelwa isisu uyakhonjiswa ukuthi le ngane yabe inokukhubazeka. Noma ke uma ukuthi wena wahushula isisu usuyakhombisa le ngane wayihushula yayinaluphi uhlobo lokukhubazeka, yabona. Noma ke yayiphila nokukhubazeka noma yayizophila nokukhubazeka. Number 4, kodwa ke kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uphawu olubi uma uyigonile sokuthi ngenzeka wena yabo umuntu ohaqqa umoya omubi noma ke uhaqqa into eyisilwane esisenza ingane yakho noma esizenza ingane kuwe. Shuthi into ngenzeka uyathunyelwa ngayo abathakathi ukuthi wena ube nento eyisilwane ezozenza ingane kuwe. So uma kunjalo lokho sekusho ukuthi sukuma phela uthole indlela zokwelashwa, welashwe kuxoshwe lento eyisilwane noma lento umoya omumbi ekozenza ingane kuwe. Siyabonga.